Sikubingelele sikwamukele sekubika ukuthi ke usephindwa waxoshwa kaMnumzane ngizwe Mchunu ke emcimbini okuvula ke kwetshe ke lenkosi ke uKing Shaka lapha ke eKing Shaka International Airport. Amakhosi ke kuthiwa athi ayikho ke imicimbi ungizwe Mchunu ke azwe ke ayiphinde ayihambe yesizwe ke samaZulu kuze kube uyaxolisa ke ngenhlamba ke azibhekise emakhosini. Ngicela uzwe nangu uDr 3 Second eluchaza lonke udaba. Wenza umuntu osekhaya obengadinga sinakile isicathamiya wabafaka kubantu nabantu sebeyathanda ukuthi babuke umaskandi basithanda isicathamiya. Akekho umuntu oyofanele ancome esaliwa yithi efanele simncome. Kodwa manje into engiphethe kabi angiyizokhuzi nenze njani? Nalapha koGagasi nalapha kulokongoma nalapha kulungana koNanda FM. Nenze njani noma usubanjwe ngalento efaka umthetho zimpondo akubambe ngale ngisho njalo umkhulu ngoba ngisashana nompondo bakubambe ngale Saliwe yebo mkhulu chaza ngathi klaza wakuthunga bakubambe ngale Saliwe angisho njalo umkhulu akazi mkhulu kodwa nga-email nje ingoma zinesonto iphumulazi kodwa ke cha bengingakayizwa yona ethi meqisele emsakazweni. Chabo basakazi kusuka emsakazweni wethu uKhozi FM SABC kwehle kuzo yonke imisakazo national. Usaliwa siyamazi iciko asikachimi futhi asingathathi izinto ngegodi ngomngane yenzani fair meqiselwa akekho umuntu ongawazo hayi ngameqiselo loya hayi lo ngameqiselo lunjengale nto lo meqiselo nawo lo meqiselo uyacula ngawo ungavikeki ayivikeki futhi ngisho ebusuku shawa ngishemini shawa injovu abona ufikile nawo meqiselo phela le ngoma le yanansi cha bafowethu nonke ke basakazi bafowethu ngiyacela nje lengoma kaMavula noSaliwa sidlale senzele ukuphakamisa amaciko akithi nonke koKhora FM emsakazweni yonke oNanda ngoba ngibalile nje oGagasi ngisho konke East Coast imbali yaphasa le ngiyabona esilungwini yaphasa Saliwa bonke basakazi konke la isamba khona siyayizalana nje kade ngiyo usingaqali igcilazo basakazi kanti ubamba uSaliwa ngale nto le ngithi ile nto iseduze yeka awuyena into empolo kanti ungibekela nje abadlala ngawo umeqiselo nawo cha uSaliwa mfowethu usebenzile mfowethu bazokudlala angajabula futhi nemicimbi ngicela bakuqashe cha ngajabula masikhulumile mkhulu siyazi kuyenzeka bengikhona kuphuma ibosho ufikile sambe nawe sise eqala kabusha sise showe basho futhi sesifile ukuthi cha umkhulu wasebenza siphumile futhi ibosho awu impela ngoba nako Westville nje bathe ngifike sebengibiza ngisho kuthiwa Sun City nako John Foster Square ngibizwe nje naleli jele lena ke ngase Cape Town ke manje lele kuthiwa kwaboshwa kuLumandela. Hawo iRobin bathi ngifike uyofika kanjani lapha emanzini angaka kude kanjani ngengaya isikepho sesikhona doda cha ngengaya ngithi ugibele bese uqhamuka kwenye indawo uMandela nje wayebhoshela ebhakedeni elincane namanje ingubo yakho isekhona angathela ethanga ngabe bikho kubusha koMandela afuthi ibhakede elincane lihlaza edala ngakubuza lapha emaphoyiseni thini bathi wayebhoshela khona manje kufuneka ukuthi sazola makujikile umphakathi lapha kufanele ukuthi abantu abasuke beboshiwe bafowethu sibahloniphe kakhulu kodwa mabephuma ejele baye kukweba asiphasile ithabela mabephuma ejele fandawo bebuye sakhisisa ngoba siyabathanda bangabafuni kufana nakho nje lento yena bengithi mina ebengidlulisela nje kubafowethu nakini ngoba khona ingoma eshawe lo mfana lena ekuthiwa inhlonipho ubani umfana lo mfana ushaya ingoma ethi inhlonipho ishibhile inhlonipho inhlonipho imahhala inhlonipho imahhala kanti nenkani imahhala lokufunayo lokho ke kuzoba isilayezo nje bafowethu ngoba sizinsizwa usengasemfana siyamthanda ungowakithi siyazi ukuthi siyazi ukuthi insizwa sihamba naye kodwa akazehlisi setshenwa yithi ke thina bongo egcilaza ngempela akazehlise emakhosini nasey'nsizweni zonke amakhosi ngeke ezilwe buka nje sesiyafika emcimbini ngoba siyamazi ukhona hawu nangu ngeke kufika thina sekufanele abaleke ezevula ithende ehle phansi hawu sithi kubalulekile nayo kubalulekile ukuthi abe khona futhi wakhuluma amaqiniso kwesinye isikhathi kodwa nje weshe lelo nto akazehlise nje singasamfane inhlonipho imahhala vula into encane lezi insuku dlala into encane usuphinde futhi inhlonipho imahhala usuphinde futhi lezi insuku
uvula umeqisela ekanango ulokwana Aqale kwamahhala engazifika emeqiselweni. ungaze ufike emeqiselweni kasaliwa nolokwana nomafula lalela usaliwa singasopane ulalela umafula inhlonipho imahhala basobha umeqiselo ngoba ungahloniphi umeqiselo uyobuya ngathi ebuthweni mfana fana zoguqa kwagohla uzungela uyazi uqosha emcimbini welembele umcimbi omkhulu akangalisha amadlozi akuba casuku nsingasemfana engathi ayihloniphi emcimbini weqhawe kungakhohlakala okuhle asekwenzile umacingwane akalungise uculo la ashelele khona ulimi lehlala endaweni emanzi alinamathambo kunjani ngathi yakhuluma bese kushelelela kanti bungaqondile lapho kodwa mangabe sekukhona amabala nezicobe kwazona kufanele uzehlise ngoba inhloso kwakhana ukwakha isizwe phambili maningi kakhulu amagalelo kamacingwane sibhudla imqhele yonke la isihamba khona ngenxa yakhe maningi amagalelo awenzela isizwe so mayiseshelelele ikakhulukazi sithinta abangalokothwa akazehlise umacingwane mina-ke ngizalwa khona cha mfowethu usaliwa ngicela ukubonga Thina nje insizwe sihamba nayo. cha usaliwa ngicela ukubonga ukuthi uthi umncane wakho ubhuti omdala uthi umncane saliwa utshengisa ukuba mdala uthi umncane saliwa wakhe isizwe ngoba nje niqopha nje nineyingoma nje engifisa ayidlala ingoma zenu usingasampena hayi ngoba simzona kodwa kubi singamazulu yena etshengisa ukungahlonipha abantu abadala kakhulukazi amakhosi kwakufanele thina mayehlala ngathuka thina sinankinga naye angithabo mhlawumbe ngahlalela kwabanye osopolitiki abantu abawu5 years ngasinankinga futhi ngakhona ngithi uyazi mina bengithomfika ngithi uyazi bekhona cha singasampana nganyaka wethu inhlonipho imahhala nenkani imahhala ngiyayazi kodwa zehlise ndoda behlisa ngoba ubheke nje ngisho umdidiyeli wakhala manje umdidiyeli uqabhasha uthi umbize ngelinye igama lapha futhi ku Facebook wathi ulongani umbize ngegama ngelona la kuphuma kulo Uthini? uthi ulongani uqaqela imali ngisho umdidiyeli uqaqela iphalishi uthe uqaqela iphalishi igama umdidiyeli kalazi leli gama lelo ngisho kwani esho umdidiyeli uqobo lo wamqabula lapha nenkosini Wemphephisa lapha. Cha, baba nami ukuthi ngoba akazi. Kuninto ezoqhamuka yenze ngale nje singathi wemphephisa lapha. Nyamboza ngale nje singaze sihlongana sikhulume into eningi akayozehlisa ukuthi ngingasemfene Siyamdinga kakhulu. Kubalulekile ungizwe bafuna. akazohlisa nje Imisebenzi impakamo yakho nokukhuluma kwakhe emafonini usutshelwa yithika ubhuti abadala ebamfana uzogqilazeka ozozohlisa nje wawubhekela kimi kwakufanele afika kwagudluza ugene ezoxolisa wavula thumela udade wabo waletha ithawula lamabhingi ngathi mina awusazobona ukugqilazile kanlado hayi asiyeke le ndaba asiyeke le ndaba hamba uxolisa singe utshenwa-ke yakwagudluza ungene hamba uxolisa singe ngoba umeqisela uzongena ayiwukho umcimbi ozowuhamba lapha kwaZulu ngisho eGoli ngisho eThekwini ngoba sizoshaya ucingo sithi induna emahostela ikhona mthathani nimbeke endlini yophe uzozagcina imvunulo manje iziphijama awulala ngayo imvunulo siyabonga kafanele sakhisizwe siyamakha newethu siyamakha